abantu kungangeni imfundiso edukisayo sikhona singabashumeli I rather die ugcwele itithe manje mfundisi abantu bayala utithe because ukho wafika nomfowenu ucheleza la wazothi itithe into engekho nje vele uqinisile phela kodwa nangasazi nobethi ayikho ikhona yona kodwa inkinga ukuthi iyayikhishwa abantu abathile okay not mara manje okwezi izishumi abantu bangayiletha kuwe bambatha ishumi yini ishumi ama 10% kona lokwetithe okwethatha uqhamuka entweni oyinikiwe uNkulunkulu wabanika amasimu okay wayesethi kule masimu abakhipha kwami okweshumi okay so ngeke ngiphuze kwishumi ngingakwazi usebenza phi ngakunikanga mina umsebenzi ngina umsebenzi buyisa weshumi lo msebenzi engikuba wona so uNkulunkulu akaze ngakwenza lokho ngeke ngambe ngiqola abantu ngokweshumi today okweshumi today uqola once wakubiza nje uqola abantu ngoba uNkulunkulu wabiza kweshumi kubantu abanikeze amasimu wayesetha bakhipha kweshumi emasimini akhe abangawalimanga abangawahlakulanga abangahlwanyelanga lutho bathola amasimu ekhona so nginika mahala nidle kodwa manje ukuvuna ngoba kunabantu engibakhethile kuthiwa malevi so uthathana kweshumi kwakho noma kuyisa bona mawuzothi umuntu ngihlangana nangu mfowethu ehambela ngithi phenduka kholo uJesu bese ngithi ukweletho kweshumi la ensingizweni kweleke kweshumi barobha uNkulunkulu umuncwadi kaMalaki 3 verse number 10